Awucabange ukukhulela endaweni yasemakhaya, ungena-studio, ungenadumo, ungenayo ngisho nemali. Into onayo nje isiginci sokuzakhela, kanye nendaba eziningi ezazisalinde ukuxoxwa. Manje awucabangeke lezo ndaba ziba namandla kangangokuthi ngapha osopolitiki abakhulu bafuna zivalwe, kuthi ngapha umphakathi ufuna ziqhubeke. Ngoba ngomculo wakho izinkulungwane zabantu sezithole izwi lazo. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama-30 indoda eyodwa engazange isabe ikhulumela abantu. Hhayi ngoba le ndoda yayicula ngezinto abantu abafuna ukuzizwa, kepha yingoba yayicula ngempilo abantu ababeyiphila. Lena indaba kaZibokwakhe Johnston Mnyandu, indoda eyagcina seyaziwa emhlabeni njengophuze ekhemisi. Ukuze siqonde ukuthi kungani igama uphuze ekhemisi lingelinye lamagama amakhulu emlandweni womculo kaMaskandi, kumele sibuyele emumva lapho konke kwaqala khona. Unyaka kwaku-1963 KwaZulu, endaweni yasemakhaya kwaDumisa eMkhomasi, esigodini saseNtshepheni, lapho kwazalwa khona umfana ogama lakhe linguZibokwakhe Johnston Mnyandu. Njengabo bonke abafana basemakhaya ababekhula ngaleso sikhathi, impilo yakhe yayingelula, kepha yayimfundisa izinto zazingafundiswa esikoleni. Wachitha ubungane bakhe ngokwelusa izinkomo, esebenza ekhaya, esiza lapho kwakudingeka khona. Yize amathuba emfundo ayengekho maningi, kepha wakwazi ukufunda isikhashana esikoleni samabanga aphansi iNkanini. Yize engaqhubekanga nesikole, kepha uthisha wakhe omkhulu kwabe kungubaba wakhe, uMajazana Mnyandu. Ubaba wakhe wayewuthanda kakhulu umculo, kangangokuthi wayefundisa amadodana akhe ukudlala isiginci. Ngaleso siginci sokuzakhela kwaqala iphupho. Iphupho babengakaliboni ukuthi liyobafikisa kuphi. Ngemuva kokushona kwababa wakhe, umculo awuzange ume. uZibokwakhe kanye nomfowabo uKhethani baqhubeka ngendlela ababekhuliswe ngayo. Kepha babengazi ukuthi ngelinye ilanga izigidi zabantu ziyolandela wona lowo mculo wabo. Emva kokuthi uZibokwakhe esekhule ngokwanele, impilo yamphoqa ukuthi ayosebenza. Wayevame ukusebenza emaplazini nasemasimini ngaphambi kokuthi athole amatoho eThekwini, eDurban North kanye naseMorningside. Kwase kufika unyaka ka-1980. Njengezikulungwane zabantu ababefuna amathuba angcono empilo ngaleso sikhathi, noZibokwakhe akahlalanga isikhathi eside eThekwini, kepha wadlulela phambili wayofuna amadlelo aluhlaza kwaNdonga Ziyaduma. eGoli wafikela eDiepkloof eSoweto, wahlala ngethemba lokuzakhela ikusasa elingcono. Kungaleyo mnyaka-ke eGoli lapho uZibokwakhe waqala khona uhambo olusha. Uhambo lwamnika igama wayesezogcina esaziwa ngalo umhlaba wonke. Lithi iphuze ekhemisi ngalithola ngokuthi ngangisebenza kwenye indawo yayifenishashop. Ngifaka amanzi-ke kwenye indawo yayikhemisi ngoba babe nefriji khona. Manje mabe ngibuza abafuthi abengisebenza nabo kuthiwa hawu akekho loyo ophuze ekhemisi. Kwaze kwagcina kwayigama. Okwalandela lapho wayenguZibokwakhe Johnston Mnyandu waphenduka uphuze ekhemisi. Yize igama lakhe laselishintshile, kepha uthando lomculo lona aluzange lushintshe.
Ngo-1982 yena nomfowabo bahlangana nomndeni wakaNgubane bajoyina iqembu lakhona lombhaqanga iSpecial 5, okuyilapho abafunda khona kabanzi ngokuqopha umculo kanye nobunjalo bendima yomculo. Kodwa-ke iSpecial 5 kwakuyisiqalo nje kuphela, ngoba ngo-1988 base bekulungele ukubhala umlando wabo. Ngo-1988 uPhuze Chemist nomfowabo uKhethani basungula iqembu labo uKhethani noPhuze Chemist emva kokujoyina inkampani yomculo uMkhonto Records. Lesi kwakuyisiqalo sohambo olwashintsha uMaskandi unomphela. Kwase kufika i-album eyashintsha okuningi, Imbizo. Imbizo yakhishwa ngasekuqaleni kwama-90s, yase iphuma ngokusemthethweni ngo-1992, iphuma ngaphansi kwenkampani yomculo iGallo Records. Imbizo yaba i-album yokuqala emlandweni kaMaskandi ukudayisa amakhophi angaphezulu kwa-100,000. Lokho kwenza yaba i-album yokuqala yomculo wesintu ukufinyelela kwicwecwe i-double platinum. Kodwa Imbizo ayizange idume ngokudayisa kwayo kuphela. Yaduma ngenxa yomlayezo wayo wokugxeka ubuholi bezindawo, uhulumeni kanye nezinkinga ezazibhekene nabantu basemakhaya. Lowo myalezo awuzange wamukeleke kahle eziteshini zomsakazo. Kwazi kwaholela ekutheni i-album ivalwe ukudlala kwezinye izindawo. Kodwa ngenxa yokungenelela kaBhodloza Nzimande yagcina ivumeleka Imbizo emsakazweni. Kepha ukuvala kwayo emsakazweni kwaholela ekutheni ibe namandla kakhulu kunakuqala, ngoba abantu babengalaleli nje uPhuze Chemist kuphela, kodwa babekholelwa ukuthi bayekhulumela bona. Nzimande ngiyabonga lensizwa lena. Nzimande ngiyabonga lensizwa lena. Siyoyibambisana ngithi ngiyakubonga kwemfoka Nzimande. Kodwa emva kwempumelelo yeMbizo kwafika isikhathi esinzima, ngoba ngonyaka ka-1993 iqembu uKhethani noPhuze Chemist lagubuzelwa yifu elimnyama. Owabe engumfowabo uKhethani Mnyando wasishiya emhlabeni emva kokubandakanyeka engozini yemoto. Kwabanye abaculi lokho kwakuyoba isiphetho sohambo lwabo, kodwa hhayi kuPhuze Chemist. Emva kokuzilela ukushona kwamfowabo waqhubeka nomculo edwa, esebenzisana noproducer omkhulu uWest Kosi. Okwalandela lapho kwaba ama-album ayengaculwa nje kuphela, kepha ayekhulumela abantu abangenalutho, elwisana nendlala, inkohlakalo, ukungabibikho kwentuthuko emphakathini kanye nokungabibikho kobulungiswa. kuPhuze Chemist umculo wawuyisibuko sobunjalo beNingizimu Afrika. Wayevame ukusho ukuthi abaculi bayizimbongi, izimbongi ezibhekelela umphakathi ukuthi zicule ngezinto abantu abasabayo ukuzikhuluma. Ileso senzo-ke esamenza wahlonishwa, saphinde samenza elinye lamazwi amakhulu kuMaskandi. Ngiyababona sebahlangene ngathi laba bantu benza. Ake babheke sebahlangene ngathi laba bantu. Ngiyababona Emva kokusungulwa kwama-Sama Awards, uPhuze Chemist waba ngomunye wabaculi bokuqala ukunqoba i-Best Traditional Performance. Naseminyakeni eyalandela lapho, uPhuze Chemist waqhubeka nokuqoqa imiklomelo, okubalwa kuyo imiklomelo eminingi yama-Sama, i-Life Achievement Award, ama-SATMA Awards, kanye nemiklomelo yokuhlonishwa eminingi yamagalelo akhe ekuthuthukiseni amasiko. Kodwa udumo lwakhe
lwalungagcini eNingizimu Afrika kuphela. Umculo wakhe wamthatha wamfikisa phesheya kwezilwandle, emazweni afana noCanada, iFrance, iBelgium, iFinland, iDenmark kanye naseSpain. Waphinde wamela uMaskandi emcimbini wendebe yomhlaba yango-2002 eJapan naseNorth Korea. Kwakungasakhathali ukuthi izethameli zikhuluma luphi ulimi, ngoba umculo wakhe wawukhuluma nawo wonke umuntu. Ngokuhamba kweminyaka, uPhuze Khemisi wasebenzisana nabaculi abahlonishwa kakhulu, okubalwa kubo uNothembi Mkhwebane kanye noThandiswa Mazwai. Kodwa amagalelo akhe amakhulu avela ngesikhathi ezinzima emlandweni waseNingizimu Afrika, lapho khona isizwe sasihlaselwe udlame lwezepolitiki ngama-90s, izimpi zezigodi kanye noqhekeko emphakathini. Kodwa uPhuze Khemisi wayekholelwa ukuthi umculo ungakwazi ukwelapha isizwe. Ngizocela ukuzibongela kulelo thuba ngoba ngendlela enosupport ngawo umculo. Ngokwesekwa uBhodloza Nzimande wahlangana nomfazi omnyama kanye noWashel Mhlophe basungula elinye lamaqembu amakhulu emlandweni kaMaskandi, izingqungqulu zomhlaba. Uyisa kanjani lengoma? Kwanjiwe mpamanyomfana. Uyabona msongikhumbule ekhaya lezi zinto ziyangena ziyagada kwela kithi kaNtuli. Uthini uNompho Mkhulu? Hey, nami Phakathi kwa-1997 no-2001 bakhipha ama-albhamu amane ngaphansi komkhankaso Isixaxa Mbishi owawukhuthaza ukuthula, ukubuyisana kanye nobumbano. Bafakazela ukuthi uMaskandi awuwona nje umculo wokunandisa nje kuphela, kepha ungaba izwi labantu, ungaba isibuko sesizwe, futhi ungaba ithuluzi lokwakha ubumbano. Phuza mfana. Khuluma nazo phela Phuze Khemisi wayihlaba ngampela phela buka mashada mnyama khona phansi sephende ngizala khona ngifuna ngiphuza Phuze makho kade khona kadumela. Hayi Isixaxa Mbishi lesimatshana nophasopa ningami ngezansi siza kabi. Indaba kaPhuze Khemisi ayiphelanga emva kwempumelelo kanye nodumo lwakhe, kepha yaqhubeka. Into eyenza ukuthi ngibe nesikhathi eside kuona ukuthi angivange ngitshontshe izinto zabantu, ngadlala nje into eqondene noPhuze Khemisi. Emva kweminyaka eminingi ezinze eGoli, uPhuze Khemisi wabuyela ekhaya eMkhomazi, ngaphambi kokuthi azinze ngokuphelele emzini wakhe eLofu. Waqhubeka waphila nomphakathi wawumkhuthaza futhi umgqugquzela emculweni wakhe. Akagcinanga ngokuzikhuphula yena kuphela, ngoba wasiza wavulela nabanye abaculi iminyango, abaculi okubalwa kubo uNyoni Mhlophe kanye noChwanele Bhaca. Namuhla umsebenzi wakhe ufakazelwa ama-albhamu amaningi asadayisa aze afinyelela kuma-gold nama-platinum, kanye nohambo lwakhe lwasemculweni oseliqede iminyaka engaphezulu ka-40. Kodwa ngaphandle kwemiklomelo, ukuhamba amazwe nempumelelo yakhe, uPhuze Khemisi akazange ashintshe. Uhlale ekhumbuza abathandi bomculo ukuthi Umlandeli akaba umlandeli womculo. Yebo. Angabe umlandeli womuntu. la mazwi akhe angubufakazi bokuthi kungani umculo wakhe uthandwa izizukulwane ngezizukulwane. Ngisho namanje usaqhubeka nokucula, ukuperforma kanye nokumela uMaskandi noma ngabe ukuphi lapho akhona. Ngesikhathi ebuzwa ukuthi engathandwa ukukhunjula kanjani, impendulo yakhe yaba lula, ngoba akafunanga ukukhunjulwa ngemiklomelo nangodumo lwakhe, kepha wathi engathanda ukukhunjulwa ngengoma nangesiginci sakhe. Kodwa mhlambe ingakho ngisho emva kweminyaka engaphezulu kwama-40 esaqhubeka ngaphandle kokuthi abe ngumculi omkhulu,
kepha abe yizwi labantu. Nanokuba indoda eyathatha izinkinga zansuku zonke yaziphendula zaba izingoma ezingasoze zabuna. UPhuze Khemisi ingqalabutho esaphila namanje, futhi nomculo wakhe uyoqhubeka ukhulume ngisho esethule, ngoba amaqhawe awasiwona umlando omdala nje kuphela, kepha amanye asawubhala lowo mlando. Unwele olude gedeza luselude uhambo lwakhe.